Wengenza kwethu ngethemba ukuthi niyaphila kuzonke indawo la kuzofinya khona le video. Sesiphendulele ke uGatsheni ngomculo kaMaskandi emva kweposta ke Gcokamelisha la liveze ukuthi uGatsheni uqashwe ke ngemali noma ke waqashwa noma uqashwa ngemali engango 15,000 wengenza kwethu. Nangu uGatsheni esiphendula kuma social media ekhasini lakhe ubhale ke ipost efundeka kanje wathi ke Mthandeni Manqele kade ke bekuchaphaza abafunga indaba ka15 angazi waye abahleli bemicimbi uma ke befuna ukudlala ngomunye kumculi basebenzisa igama lami kulezi insuku uma ke benegotiate ama price bethi no Gatsheni ubiza ke imali engaka ngoba ke befuna wehlisa iprice. uGatsheni yena unibize imali nawo ke bazodlala ngani abahleli ke bemicimbi ngaphezulu kwemali. Ngiyakuthanda ke ukujabulisa abantu, I sing for the poor noma ke for the poorest and richest. Bese wayesethi that is why ama price wami ke negotiable. Wayesethi ke nansi ke proof of payment yesikole kade ngiqashwe kuso akusona ke u15. Mthandeni ke understand indoda ekhonza ukudlala and nami angikuthathi ke serious okushilo. Inkinga ukuthi igama lesikole lingagcina ke licekeleke phansi ngamanga. Ngizokuthengela ke ibhodlela umkhaya wami igcokama uyezwa wayeseshiya ke kanjalo. Waveza ke ne back statement eveza ukuthi ke uqashwe ngemali engango 40,000 kulwa mcimbi ke akade ke eqashwe kona. Fisa ukuthi izovula lakho nombono ukuthi wena cabangani ke ngalendaba hlala phansi comment section.